Impica abadala le ibhlungu kabi le ndaba le. Uba ngowalapha umfazi akho mntwana uzawungena ngale gate. Abantwana balapha babini. Umuntu omdala bazawuphelela ngiyakuva umuntu omdala hayi la kwami. Ungumfundisi uyashumayela yonke imihla afuna kuve wena esontweni kodwa into oyenzayo ayibonisi kanjalo. Ngangithi ngiyasho ukuthi lezi zinto ngizenze ebusheni bami. It was before mina nawe sihlangana. Wathulela ntoni ukuthi ungicele? Kuthi ukuthi benza ubona abantwana bengena apha egate beclaima yonke lento igcwele lapha besithe yabo mina ndibe ndingazi wena kaloku wena uzobufila ndithi. Moleni mandizibulisela lapho kuni nonke lami igama LAVAWS pronounce love singumkana abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well bafethu namhlanje ngibhalelwe yifamily lana bathi banenkinga ubaba umfundisi kunento ofuna ukuyiconfirma kumfazi wakhe ofuna ukuyiconfessa kumfazi wakhe emxelele ngokuthi khona into eyenzakalayo. Baba umfundisi kunjani? Ngiyaphila ba. Ngiyaphila nami baba bengicela nje ukuxelela ama viewers wethu ukuthi la ekhaya sikwabani namhlanje. La sika Angubana. Okababa Ngubana. Yebo baba Ngubana. Ngumama Ngubana ngithi. Yebo mama. Yebo. Baba bengisacela nje ukuthi uxelele umfazi ukuthi why sila namhlanje. Okay. Nginibhalele la ekhaya nginenkinga. Ngidinga uncedo. Kunezinto engizenzile ebusheni bami. Mama Ngubana. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda mngami. Kakhulu futhi. So dala ingidla le ndaba le. And manje ngiyabona ukuthi ithi ngiphume sobala. Iqiniso ulazi ukuthi mama nginezinto engizenzile ebusheni bami. I'm not proud of them. Zona lezo izinto lezo. Nginengane ngaphandle. Yini? Unomntwana? Yebo mama. Abangapi? 4 yonke abantwana? Yes. Baba ubumama bakhona mama. Bakhona awuthi ukhona bakhona. Yebo mama. Ngiyaxolisa impela mngami. 4 yonke. Mina unginika abantwana bayi2 uhamba uyonikiza abantwana baba ngaphandle bayi4 bonke. 4 yonke abantwana. It was before mina nawe sihlangana mama. Sahlangana sahlala wathulela ntoni ixesha lonke? Nginamahloni. Amahloni wani ungumfundisi uyashumayela yonke imihla afuna kuve wena esontweni kodwa into oyenzayo ayibonisi kanjalo. Ngiyakwazi lo. 4 yonke abantwana. Baphi abantwana bakho? Bakhona around. Okusho ukuthi ubabe kuthiwa mhlambe kuyasa wena ubhubhile or ufile. Kusho ukuthi benzobona ngena abantwana la egate bezogcwala la kwami bezoclaima yonke into ekhona la kwami. Mnana bami abantwana sesiend up singaphandle kwegate because wena zange ungixelele ukuthi kwenzakala ntoni apha. Ngenzela lokho ngithi. Ingaze ifike lapho. Bangana lo bantwana bakho. Bangakanani lo bantwana bakho? Sebakhulile. Mina ngishadile nawe ngihlala la kanti ngihlala nenyoka la endlini. Angikwali lokho. Angithi ngiyasho ukuthi lezi zinto ngizenze ebusheni bami. It was before mina nawe sihlangana. Wathulela ntoni ukuthi ungicele? Kuthi ukuthi benzobona abantwana bengena apha egate beclaima yonke lento igcwele lapha besithe yabo mina ndibe ndingazi wena kaloku wena uzobufila ndithi mina ngizobe ndingayazi ukuthi kwenzakala ntoni. Kube ngena bona la bantwana bakho nomama babo labo batshoyo. Mnana bami abantwana sawenda apha sesitrateni sizawuhlala laphi? Ubuzimisela ukuthi masivele siphume sihlale esitrateni singabi nayo indawo yokuhlala ndithi yona nto ubuyifuna le. Ukuvume lokho ngeke. Ngiyahlisa umoya umuntu omdala nje kucela. Ndehlisa umoya kanjani? Ndingawehlisa kanjani umoya? Uyahamba apha kanixele nongixelele ubhalela nina beTV kahle bezimisela ukundihlaza. Ufuna ndihlazeke mina kuyo yonke abantu ufuna abantu yenza mngami nengekho. Sondihlazile ke ngoku sondihlazile iminyaka emingaka ngihlela apha endlini kanti nilele nenyoka. Ndithi nilele nomfundisi. Yeba wanixelela ndisafika apha ungixelela ukuthi kukanje nakanje ubulinde enzeni thini? Ubulinde enzeni bese uzungishade nengeke uzungishade. Ubulinde enzeni bese nengeke uzungishade. Iqiniso kumele ngikutshele lona. Angandithi kulokona ke ngoku akufanele ba wena uthethe lezi zinto uzithethayo ngoku ubabe ndidlala bengithini bengithini. Hayi lesuyithetha kum ngoku. Asithole isolution. Isolution yani ngoba wena ukuba ukufa kwakho wena mina nisestrateni naba bamabantwana. Andithi nisestrateni ukuthi omunye nomunye abe neshare yakhe wema. Yazi uyaniphambanisa. Uzimisela ukuthi undihlazile, undihlaze ungigqibile. Sondihlazile vele. Sondihlaza. Bona lo mama babantu abakho bathini xa benjonga bayabona ukuthi nanki yalo wayana. Wena awungeni ndawo yimi obukeka ezi profile apha. Amanyala wami wonke la. Amanyala okuthini?
Sokwenzekile mamfundisi. Uyazi wena Anisakwazi. Ifuture yami uwe. Anisakwazi yintoni enye futhi engayazi. Zingakanani into endingazazi. Umkami ngisakuthanda. Zingakanani into engazazi. Anisakwazi, bendithi ndiyakwazi kodwa andisakwazi ngoku. Andikwazi nokungubani. Iqiniswa kithi mama. Ningazi ukuthi uzoba nje. That's why ngicela iJozi Bioscope ukuthi izangicazulela yiyo le ndaba le. Ngihlaze qhubeka ngihlaze. Hey phenyo uzoyibiza. Hey phenyo sozobiza iBioscope yakho futhi. Nenzima nakimi le ndaba. Uzothi ukuthi kwenzakalani le Bioscope. Yakwazi lokho mama. Ndivela ema-TV ndivela ndithethe into endingazazi. Yandiva namhlanje uba ngiyendaba le ndaba. Painter apha ndihluleka ndawo. Ubuzothini? Ungandibambi uyandiphambanisa mawundibambi. Dehlisa umoya wokuthini abantwana bakhona kuthiwa ukuthi abekho bakhona Nzima yonke leminyaka ukuthi ngichazele le ndaba le. Andisakwazi futhi andisafuna ayikhona enye into ophinde ndiyithembe ephuma apha emlomeni akho. Ayikho neyi-one into ophinde ndiyithembe. Kunabantwana bagcwele ilokishi apha bayandibuka wena wenzani ububondla uyabondla labantwana. Uyabondla labantwana. Izwa mina mama. Uyabondla nala abantwana. Wenzani wenzani? Angithi uyazazi wena ngubaba weingane eziyi6 mina. Uthini ngalezi zakho? Bawufuna lezi zakho zithathe zilahlwe lesitrateni. Iyona nto uzozondlapha ungekho ufile. Angithi kuzongena laba abadala bazoclaima yonke lento igcwele la endlini. Bathi ithengwe ubaba. Ithengwe uzazelaphi ukuthi uhamba? Nikhona umuntu ozathi hayi mina ngizofa kusasa. Ngoba ubiza abantu beBioscope ufuna ukuthi mama ungibulise ngabo. Ufikile umoya engcwele. Umoya engcwele ungitshelile. Ungandixeli ngomoya engcwele. Kudala ndihlela apha ndimamele wona. Eyiphi le Bible ufunda eyiphi lo Paul alahlekile. Abulala oPeter balahlekile. Balahla uJozi. uJesu mina namhlanje nami I was lost and found njengendodana eyalahleka yabuye ekhaya iyandiphambanisa andifuni oyiva indaba eBhayibheli andifuni oyiva ye-fat cow nami lengane lezi asizibuyise la ekhaya sihlale nazo angeke zingake zilinge wangenda mbone ngena ngala gate singabi divided umuntu omdala okay oh bantu abadala oh bantu abadala okay bantu abadala okay ngiyakuzwa baba ngiyakuzwa okay ngiyaniva bantu abadala andimfuni mama mama ngiyeva yazi mama angeke ngambe emhlabeni okay umuntu omdala ubabuyisa ngoku uyababuyisa kahle kahle mabeze bazothatha yonke lento bahambe nayo wena ubuzothini sesakho-parenta kanjani nabo ke ngisilahlele ingane lezi zilandele mama ngubani ndababona bengena kula gate abazungena konke uzongena la akekho uzongena angidalivuma yebo kodwa ke hayi mangubani sisilahle nakho ziduke balandele ngeke ngikuvumele umangubani ngicela mangubani uginyile umoya engcwele ngeba wasekuqaleni wangena kulo mzilo bezokuxelela ubuzonke kumele no ndiya understand mntwana ngegate hayizani bantwana kanjalo uzongena ingane senibhekile ngene ingane baba ngubani ithi zamukhulumana mama ngubani ndiya understand ukuthi unomsindo umuntu omdala ndikwate nyani yewe ndiya understand kodwa ke okay ndicela wehlisa umoya ubaba ngubani uthathe inyathelo lobebhalele thina siJozi Bioscope akafunanga ukuhlaza umuntu omdala kwayena iimage yakhe uyabona naye bayambona phansi wantshela ayibunibizela ukusola sofuna ndiyovela ethi okay ubeyazi ubuzoba nomsindo ukuthi amakhelwane bazokubona mama kodwa ke babona into yakho yenzekile into okay muntu omdala andithi ubaba ungumari bekasaba into eyi-1 yebo bekasaba into eyi-1 into enjengothi mhlambe ethi sekaswelekile ngoba nawe uyachaza ukuthi bazofika bengene apha so wathi kungcono yenza ubulungisa ngoke saphila wafonela thina wathi Jozi Bioscope yizani nincede ndiconfess emfazini wami uba
ndike ndalahleka sonke mama siyawenza amaphutha ekukhuleni kwethu sebancinci ngoba suke si-lost singeka understand ukuba yintoni u-wrong no-right elifini. Mina ndehlisa umoya ndamkela ingane ezingeni soon kuzabe nomama babo apha sebeclaima hayi nathi singabalapha sizengane so ngento efunayo leyo. Azange ngisho njalo Mangubane, angizange ngisho njalo Mangubane, azange ngisho njalo Mangubane. Sonke sinamaphutha kodwa Mangubane ngithi. Nangu baba ngapha ayachaza. Sonke sinamaphutha. Akekho umuntu operfect la kulomhlaba. And ipast yethu mama mayingasidefine. Ungathi west ipast yethu ayidetermine ifuture yethu. Ayidayi Mangubane. uNkulunkulu uyaxolela. Awuxoleli ngani Mangubane? Kodwa isikhathi. Ebephi uNkulunkulu? Lo sonke lesi sikhathi ungibuka wena uyazi ukuthi unengane ezingake ezigcwele lapha. Ebephi uNkulunkulu? Ebephi? Usaphila namanje. Ebephi? Ebephi uNkulunkulu? Andithi lento endishoyo. Ore bese zobuya, ubuye uphi? Awu Mangubane uyaphila ngaphakathi kwethu. Umuntu omdala kodwa ke into engcono yile. Okwami na. Mina ndiyacinga. Uphila kuwe ngeba kuyabonakala. Ndiya understand. Umuntu omdala ndiya understand unomsindo. Uyalazi iBhayibheli Mangubane. Ulazi kahle. Xwa. Ungangitsheli nje ngeBhayibheli. iBhayibheli angisafuni nolazi, angisafuni nolazi. Kodwa umuntu omdala isibindi sikababa uze wathatha isibindi sokuthi ebhalele abantu be-TV. Ngoba efuna avele TV. No. Ukuthi unengane bekenzela wena ma ukuthi at least ngebungenile endlini wathi mama kukanjeni kanjeni sakhuluma hayi la ngenzele ungeke uyi-accept uyabona uyabona manje sekethatha abantu abaningi ubafaka kwindaba zethu. Ngifila kanjani ngale ndaba? Uthatha abantu abangaka iyangidla ingidle iminyaka eminingi le ndaba le Mangubane. Dala ingidla le ndaba le, dala ingidla. Dala ngifuna ukuyikhuluma. Kodwa nengazi ukuthi uzawuchitheka umuzi wami. Nengazi ukuthi uzobehave kanje mama Ngubane siyacela umuntu omdala ayikhenye yiyo yona le. Impica abadala le ibhlungu kabi le ndaba le. Ngizilahle le ngane lezi Mangubane. Ingane zami lezi kodwa nazo igazi alinalo ingane lezi. Yimi enginecala. Jezisa mina ke Mangubane. Take the blame ke Mangubane. Into endiyichoyo la uba ndingowalapha umfazi akho mntwana uzawungena ngale gate. Abantwana balapha babini. Umuntu omdala bazawuphelela umuntu omdala hayi la kwami. Hayi abantwana abanasono. Apha kwami ndimfuna abantwana abanasono kodwa ma. Kufuneka mina ndiventini. Ufuna ndithini ndiqhume ndimebheke phezulu okay. Hayi ngenani bantwana izani. Ngifuna ukulungisa. Mengathi ngiyawuchitha lo muzi wala endlini. Ngifuna ukulungisa Mangubane. Uyayichitha uthi uyalungisa. Uyayichitha Mangubane. Ingidle iminyaka le ndaba le. Dala ingidla. Udliwe ubona ba mawubiza umphakathi wonke uzogcwala apha kwami ngoba kaloku ufuna ukundihlaza ungiveze kulaba bantu ukuthi mina khonto endiyazi. Mama Ngubane uthatha personal le ndaba Mangubane. Bengicela personal. Okay, asithole isolution. Mamela into esuka kuwe. Sekwenzekile ngithi Mangubane. Asithole isombululo sale ndaba. Ukuthi yenziwa kanjani ngoba manje ukuthi senza njani. Yebo andifuni mntwana. Angali ngoba manje usathukuthela. Okay, asibaba ngicela ukuthi ngizame ukukhuluma naye ma ngiyeva ukuthi unomsindo ngiya-understand. Unomsindo kabi. Yebo. Kodwa bengicela uzophuma emlomeni akhe. Yebo ngiya-understand ma kodwa ke ngiyacela ukuthi umtrust why ngisho kanjalo. Ebengeke ma if beyazi ukuthi into e-wrong and then engafuni ukuyenza ibe right ebezofanayo ma. Ebezozengena nje and enye into ebezoloku ebezoqhubeka ehambe yobona labantwana without telling you. Mhlawumbe uyababona namanje ubathumelela imali ubanika amazwi eBhayibheli banikwa amazwi amangaka. Yakuva mama kodwa senitsho labantwana laba bafike empilweni yakhe before edibane nawe ngithi wangatsha ndithi wathula yena wahlala kamnandi wabuka ngasisilima sakhe before uthi kumuthe ubaba makasibhalela mandikhomloma naye efonini wathi wendodana ngiyenga lento yobuphasta ingithole ngendlela hayi ukuba ngizalwe nginayo kunezinye izinto engizenzile empilweni nami ngaye ngabona ukuthi ngazisola ezingikhula and ngaye ngayamukela uThixo as I grow up. So ngabona ukuthi manje kukhona okunye kusashoda nje empilweni ekumele ngikulungise ngikwenze kube right.
loko kuyinvolve umfazi wami. Ngathi okay ke asambe sizofika thina siJozi Bioscope sizokhuluma nayo ma. So silana ma sizokuncenga ingane azinasono. If uyayazi nawe ma angithi ningena inkonzo. Nihamba inkonzo. Ingane azinasono. Ngiyazamkela lezo ngane hayi hozani izingane. Sengenza umzekelo hozani izingane ngenani ziyangena ingane ezifo. Soon ungekudalanga nje sonibona maybe angikho sengifika mama khona sebegcwele omunye yapheka omunye yageze omunye ungale ekamereni okwenze lokho hayi kodwa yazi la ekhaya mangubani kune order umama sendlini omdala huwa ngithi nabo zobathathu benze babe angeke ngikwenze lokho angithi nihlukaniswa abantwana abazala usenabo angithi asathandani nabo ngabantu bakhe nayi izwa mina ngithi indoda yakho yimi phela and ngiyakuthanda ngithi mangubani ndimamele wena kodwa abantwana bomuzi mama ngithi uqokise futhi angithi abantu umuntu nakhe nibabina ngithi lo muzi andazi noba sineminyaka emingaphi sihlala la senzova lento angithi niwakhe nonke siwakhe so lo muzi ubelonga la kuwena naye mara ngengane zenu laba abanye bakhe obviously bazocubuncenga nabo labo bancenga khona kodwa ingane zakho angithi ikhaya lele lakho olakhe ngamandla wakho namandla wakhe ngiyacela nibambisane nalezi ingane ma zingane zakho nazo masithi ndiyazibuyisa ke lezi ngane la ekhaya uyashona ubaba ngiyashona ezami ingane ezincane ngoba ezami zincane zizokhutshwa zilahle lapha phansi kaloku iowners zikhona ubaba uze nazo iowners la ekhaya ukuthi zazane zonke zazane ingane zenu ukuthi abantwana bomuntu bonke cause sesisaba ukuthi baba kusasa kuyenzeka ukuthi ingane ngoba zingazani zizalisane mazi mithisane ngaphandle imagine ingane zikababa lezi ezingale ngaphandle mase ziyamithisana zicela ukuthi hayibo imfana uyabona na intombi inhle kanti ngusisi wakhe angithi manje sesi-avoid into ekanjalo ma that's why sesithi mhlambe ababuye la ekhaya ezoba introducer la kuwena na ubabona ukuthi hayibo nazi izingane ezikhulile and then ubamukele njengoma hayi ukuthi sithi mabazothatha indawo yabantwana bakho isicelo ngithi mama isicelo ngiyacela ngiyakuncenga mngani siya understand ngeke uzi understand njengamanje ngoba umoya usaphezulu kodwa besicela nje ma ukuthi if uzothola isikhathi sokuthi uxole as time goes on ukukhulumisane naye ubaba uyabo aphinda aqhubeka afihle futhi afihle angabe unless mhlambe kukhona okunye baba okufihlayo ungathi kanti ngiyakulwela kanti khona haya kugaya iBhayibheli that's why ngithi andifuni ukuzwa lutho eliphuma eBhayibhelini kodwa manje sekwazi ukuconfessa kanje mangiyacabanga ukuthi sengiphume sobani yebo sekaphume sobani lento isuka la enhliziyeni angazi ukuthi mhlawumbe ngayithatha ngenye indlela kodwa ngokubona kwami ngiyabona ukuthi lento ngizokunikeza isikhathi maye ngabe usafuna isikhathi maye ixesha loba uyicingisise le ndaba because ndiyazi ukuthi ngeke uvele uvume njengamanje uthi hayi fine ngiyaba accepta labantwana izani nabo kodwa bengicela ma ukuthi ngiyacela ulale phezukwayo uthandazele phezukwayo fandithi ungaxabana nobaba ubaba engakumosha kodwa lo phezulu angeke wakulahlela izandla nanini na uzohlele nawe and kukho konke okucelayo wena mayingabe uyablindeka awunama questions ozibuza wona yena uzokuphendula ngiyakucela ma if ungakhona ukuthi ukwenze lokho uthembisa lutho akho lutho engithembisayo yebo angiyazi ukuthi angeke ungiphendule njengamanje into evakalayo mara ngaphinde nje ngabona amabioscope engena ngala gate izembe lami lizawenza hayi thina ma siyazi sizowenza umsebenzi sizoza umuntu omdala mayingabe sokuneyinkinga or labafazi bakhe labo mama beingane sebefuna ukuzokuphuca imizi or kukhona inkinga abanayo wena you have a right yokuthi usibhalele abantu bakho daswa sothi ungireport yebo awuzosibhalela mathina singabantu bakho nawe thina singabantu bezwe lo kusho ukuthi beniyazi ukuthi unengane mhlawumbe nobe singazi mathina kahle kahle ngoba sisebenza ngabantu ma umuntu ubuya kuthina esibhalele ethi nginenkinga ethile sisuke singayazi ilunga lomndeni wakhe suke singamazi kwayena sithi masiza nje size sizodila nalenkinga esibhekane nayo hayi ukuthi sibuye sizodila ngoba manje sizonceda umfowethu ngoba ngumfowethu esimazi nomfowethu besingamazi simaze nje ngoba esibhalele lapho kuJozi Bioscope enkundleni zethu zokuxhumana sathi sengiyabezwa ke labantwana abayi20 abazongena kulomuzi lo ubani obeke yazi ukuthi unabantwana abantu bakini ubani obeke yazi ikhona umuntu wakini khona umuntu obeyazi ukuthi wena unengane ezigcwele lapha yebo ngiyavuma mama neka khona ubani nokusisi wami usisi wakho ezenze ngathi nje umngane omkhulu la kimi uyangithanda kanti uyazi ukuthi une secret enkulu kaBhuti wakhe ayifihlile ukuthi le ukuthi mama nangayikhuluma
why engakhulumisi wena ukuthi wena Yini uyikhuluma impela ukuthi ngiyikhulume? uhleli naye ufuna ukuthi Bekalinde imini, Yonke leminyaka nokunzima ukuthi ngikhulume lento mama. Yonke leminyaka nokunzima ukuthi ngikhulume le ndaba. makunzima ukuthi uyikhulume waqhubekeleni wenza abantwana la endlini. Mama, isibindi khanda ngisithola ngeJozi Bioscope ukuthi ithi ngizokuchazela le ndaba. Ingadluli. Futhi umama ngiyambona ngathi umoya usaphezulu but ngiyacabanga ukuthi ngoba seyazi le ndaba mama ngoba ngishilo ukuthi angifuni ukufaka ipressure kuwena ngisacela ukuthi ulale kuyona uthandazele phezukwayo le ndaba ngiyazi ukuthi isombululo sale ndaba ukuthi uzokwenza njani wena personally uzosifumana ngeke usifumane kubaba ngeke usifumane enganeni ngeke usifumane kubani kodwa lo phezulu ngiyazi ukuthi mawuthandaza ulala phezukwayo uzokuphendula. Umama ngiyabona umama ngiyabona guys inhliziyo yakhe isasebhlungu right now mayingabe unenkinga nawe khona ifamily matter nayo ofuna siyilungise mfethu sizoshaya imoto sifike lapho siJozi Bioscope sithi ukuncedisana nawe ningalibali ke ukusubscribe abafethu ni subscribe khona la ku YouTube channel yethu nisfollowishe na kuseyinkundleni zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook na Instagram ku all across social media abafethu siyanithanda siyacela ukuthi nithande niqhubeke nisupporta kanjalo we love you ningasilibali bafethu ukuthi siyanithanda.